uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomndeni wakhe wonke nabazalwane basekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi angixolise kakhulu, ngithe ngiyapresa Thangi, ngapresa kwafoneleka ubaba ngingaqondile ukumfonela. Manje ngithi angixolise kakhulu baba, ungixolele nabazalwane bangixolele. Ngiyaxolisa kakhulu ngento engiyenzile baba. Okunye baba, nami ngingomunye owake wafaka i-emoji nginganakile, ngathi ngiyapresa kusho ukuthi kwapreseka, futhi ngangabona ngezwa ngomzalwane wasekhaya lizwe sengitshela ukuthi ngifake i-emoji angiyikhiphe. Ngayikhipha kungenzeka ukuthi ubaba wayengakayiboni, kodwa uNkulunkulu wangibona. Ngiphakamisa izandla, ngiyaxolisa kakhulu kubazalwane basekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngixolise nakubaba uqobo, ngiyacela uxolo kakhulu ngalokho engakwenza. Okunye baba, nami ngomunye ubekade elalela iy'nkonzo ngibhizi ngifaka ama-earphone ngoba ngingafuni kudlulwa nayo eyodwa inkonzo, kodwa bengiyilalela ngibhizi, mhlampe ngiya-ayina, ngiyapheka, noma ngabe ngenzani, ngithatha ifoni ngiyibeke la ingasasuki ifoni ephaketheni ngoba ngilangazelela ukuzwa iy'nkonzo. Kodwa manje ngoba sengizwa ukuthi kuyisono lokho, asimnikeze uNkulunkulu ukuthi siyamhlonipha uma ngabe siyolalela sehla senyuka. Nami ngiyaphenduka kulokho baba, ungixolele kakhulu. uNkulunkulu angixolele ngalokho ebengikwenza, bengingaqondile futhi bengingazi ukuthi kuyiphutha. Okunye-ke baba, enhlizweni yami nje kugcwele ukuthi siyabonga kakhulu kubaba ngabantwana bakaNkulunkulu abavezayo, beveza ubufakazi ngezinto ezenzakala ey'mpilweni zabo, nangegama elithi uJesu Kristu inkosi. Nje siyabonga kakhulu baba, nangenkonzo ubaba siphaze yona usuku nosuku, siyadla kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Enhlizweni yami kuze kugcwale ukuthi impela yilokhu uNkulunkulu akufunayo ngebandla lakhe. Sibonga ukuthi baba uvume ukugitshelwa amazulu, uvume ukusetshenziswa uNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise baba, qhubeka njalo uwenze umsebenzi wenkosi ngokuthembeka. Siyabonga kakhulu baba, inkosi ikubusise. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa nge-VN ngoba ngiyabona ukuthi ngingikwazi ukuyikhatha kahle le VN indi kakhulu. Bengifuna ukukhuluma ngendaba yokuthi ngilalele inkonzo izolo yangesonto, ngavuka ngilokhuzana nginemibhalo la engangigcatshwa khona engalweni. Sengimangazwa manje nayindlela nje baba ukukhuluma ungakakhuleki ukuthi angikhuleki, niphilile nonke la niphilile. Enye indawo engangigcatshwa kuyo lapha emqaleni bekunento ende baba ibuhlungu. Sengingcono manje, ngize ngiyahleka ngithi hayi, uNkulunkulu uyayenza into yakhe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uMamnguni lo ebrantshini entsha eBrommerspruit, ngiletha ubufakazi bokuphiliswa emkhuhlaneni onzima obongiphethe izolo ngokulalela inkonzo yasekhaya entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa emva kwentshumayelo kababa bokunomkhuleko, ngalandela uNkulunkulu wabamuhle wangiphilisa. Same time umkhuhlane obomubi kakhulu cishe wangilovisa nasenkonzweni kule branch yethu entsha, kodwa ngokusizwa nguNkulunkulu ngaphumelela. Mangibuya sengithi ngiyalala, mangivulela inkonzo ngathola intshumayelo nalo mkhuleko, ngaphiliswa. Ngibongile kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga, ngiphilile, ngiphilile. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi mkhulu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu mkhulu ngemkhuleko nangamavesi ongiphe wona. Ngiyabonga mkhulu. Kunesimanga-ke senzeka ngoLesine ngangicela umkhuleko kumkhulu. Ngithe sengilala ngalo lolo suku
ngaphupha umkhulu ehamba nomunye umuntu wesilisa. Usethi lo muntu, mina neNazaretha angihlangani. Ukhuluma uyamamatheka, uyahleka, ugodla iBhayibheli, ubese angishiye nezwi athi angifunde kuMathewu 22 uvesi 2. Ngijabule, ngimamatheka, ujabule nalo muntu ohamba nomkhulu, bajabule, bangishiye nezwi. Ngaphaphama mkhulu, ngakhuleka, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyayibonga Nkosi Jesu, ngiyabonga kakhulu mkhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Mkhulu ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwababa Nsibande nomndeni wakhe wonke. Egameni likaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele entabeni yelikaJehova kuyabonelelwa kubazalwane bonke. Ngibingelele ekhaya lezwi kubazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuletha nabo ubufakazi enginabo. Baba, ngiyabonga. Angazi ukuthi ngingathini, ngibonga umpilo. Ngiyaphila baba. Ngike ngahlushwa kakhulu baba umjovo engangiwujovile we-vaccine. Ngaphathi umjovo we-vaccine engangiwujovile baba, ngajova i-2 years. Ngithe mase ngiphethe unyaka wesithathu wangigila umjovo, wangiphatha umjovo kabuhlungu kabi kangangoba ngazi ngafonela wena baba ukuthi ungikhulekele. Wangikhulekela baba, nami ngalokhu ngimile njalo ngoRoma 10 njalo mangilala lokhu ngima ngawo, nasemini kwenzeke baba ngiwuvule ngikhuleke. Ngiyabonga baba, sibonga uNkulunkulu amandla akhe, sibonge wena baba owavuma Nkosi yami ukuthatha lo msebenzi omkhulu kangaka. Sithi uNkulunkulu makakusize njalo akuphe njalo amandla, ungapheli amandla, uqhubeke njalo nokubamba ivangeli kababa uNkulunkulu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu. uRoma 10 uyisimangaliso. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibande ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela uMama Nsibande entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezwi. Ngicela ukudlulisa ubufakazi. Umama wami ugulile ephethwe yikhensa. Bekuthi njalo uma ngiyombona esibhedlela ngifike sikhuleke umkhuleko kaMeyi 18. Uma ngiyombona ekhaya besifike sikhuleke umkhuleko kaMeyi 18. uNkulunkulu Baba wenza isimanga. Odokotela bagcina bekhonfemile ukuthi hhayi, ikhensa seyiphelile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu nangobaba Nsibande, siyabonga nangokusifundisa izinto ey'ningi ngevangeli. Siyabonga nangokusifundisa ukuthi uJesu Kristu inkosi kusivulela iminyango eminingi. Ngiyabonga egameni likaJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba uNsibande nomndeni wakhe nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba kakhulu kuNkulunkulu nakumoya oyingcwele nakubazalwane bonke. Bangithinta abazalwane sekungenelwe imoji ubaba engakayiboni. Ngiyabonga bangisiza abazalwane kakhulu. Ngixolise kakhulu kubo bonke endaweni kaNkulunkulu ngingena imoji. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngixolise nawe ne-voice note, khona i-voice note engayifaka yakhulumela phansi. Ngiyaxolisa kakhulu, nibe ngixolele bonke abayizwa leyo voice note. Bese ngithanda ukubonga uNkulunkulu, bengingaqonde kubeka ubufakazi baba, ngiyaxolisa. Kodwa ngoba nakho ngibona isikhathi ngithi angimbonge uNkulunkulu ngoba kufanele simbonge uNkulunkulu ngezinto asenzela zona. Ngaya kwadokotela kwathiwa inyonga yami iyahlukana kancane. Kwasho ukuthi-ke ngabuye ngathi ukuqhuba ibhala ngasebenza. Hhayi kanti ngiyakuthinta bese kungcono. Hawu, ngoba ukukhuluma kwakho nje ngomhla ka-29 kuJuni
leyo nkulumo nje ungazange uthandaze baba yangisiza kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Njengoba wathi asiguqe ngaguqa, hawu lidolo noma livuvukele ngiye ngiguqe, vele ngiyamesaba uNkulunkulu, angikwazi angaze ngathandaza ngingaguqile. Lokhu nje ngangena ekhaya leli ngiyaguqa uma ngithandaza. Into engangiyenza kwakuyiphutha lokuthi ngiguqe ngisembhedeni, ngezwa ukuthi uNkulunkulu hhayi akufanele, uNkulunkulu nalokho angixolele, ngiye ngiguqe nje phansi ngiguqe impela ngedolo. Ngikhuleke iy'vumo osipha zona baba. Ngingcono baba, ngahamba ngaya ekhishini ngapheka itokwe, ngakwazi ukuya nasensimini sithelela nomzukulu, ngaqeda lapho ngahlakula, ngihlakula, ngithelela ngihlakule into zami engadini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba uNsibane, uNkulunkulu ekulekelele njalo nje ngokuqhubeka impilo, nathi siphile, kuningi engikufundayo. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande, ninomama uNsibande egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngizothula lobufakazi phambi kwakho baba. Ngithe ngosuku lomhla bekuLwesibini kule veki, angazi bekumhla ka-22 bakuphazami, bengikade ngisebenza ngenza umsebenzi wezitena. Ngasebenza ngithe ngisebenza nje ngezwa ngichokheka, kade ngingenalutho ngiphile ngachokheka. Ngathi ngiyachokheka la emqaleni ngiphuka uzunguzungu, ngeva umqala wami wonke waphuka wonke umqala. Ngase ngimemeza leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngase ngizelula kwaba ngathi ngichokheka kakhudlwanyana, kuyenyukela ngaphinda ngalibiza leli gama athi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Emva kwaloko ngovisane ngeluleka ngaphola. Ngiyambonga uNkulunkulu baba uzibonakalisile ubukhulu bakhe empilweni yami, ukuthi ayikho engenzeke kuye. Ngaleso simangaliso nje ngisibonile ngesikhathi esincane, ukuthi uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi kusho ukuthi bekungenzeka noma yini empilweni yami embi ebuhlungu, kodwa uNkulunkulu wavela waziveza ukuthi uThixo unamandla phezu kwako konke. Ukuthi ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nawe, amen nawe njalo, amen nawe njalo, akukhulise kakhulu. Insuku zakho zithi ukuqhubeka. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngithathe ithuba ndibulise utata wethu, utata uMpostile, umama uMpostile Ntsimande, bonke abangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, ngesivumo sasekhaya lizwi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Tatam, ndizozithoba phambi kobuso bakho naphambi koNkulunkulu ukuthi ngenxa ye-excitement ngoMgqibelo kuye kwathi uma kungena imali yam ndarhola imali yokunikela ekhaya lizwi, ngoba bendivuya kakhulu ngoba uNkulunkulu zininzi izinto andenzele zona ngokuqala kwam ukunikela ekhaya lizwi. Ndalibala ukuthi kanti kungumgqibelo asithumele. Nkosi yam, ndiyaxolisa tatam, ndakhawuleza ndadelitha ungekayiboni tatam. Kodwa uNkulunkulu baba uye wayibona, ngoba iye yahlala entliziyweni yam ukuthi ndenze isono, so andikwazi ungavumi. Ndiyazithoba tatam, ndiyaxolisa kakhulu, ndiyaxolisa tatam. Ndicela undixolele nobaba uNkulunkulu andixolele. Tata, ndicela ukudlulisa ubungqina wokuthi apha endlini oko ndathi ndaqala ukunikela ekhaya lizwi
Akukho kudala kakhulu nginikela, kodwa uNkulunkulu Baba undenzela izimanga apha endlini. Ukudla akupheli, igesi yami tata ayipheli, ayizange igesi ihlale i-3 months apha kule ndlu. Iyaqala ukuhlala i-3 months since ndanikela ekhaya elizwe. So bendinovuyo kakhulu ungena kwemali yam ndipeyile, ndaqonda ukuthi ndincamela ukunikela ngoba ndibona amandla kaNkulunkulu. Ndiyaxolisa kakhulu ke tatam, ndiyambonga uNkulunkulu ngezinto zonke andenzela zona. Ndiyambonga Baba uNkulunkulu. Kule weekend bendiyothandaza for i-weekend yonke, ndithe uma ndibuya endlini, ndabuya endlini udonga lwam lwasendlini lokubiyela luwile. Kuthiwa kukhona umfana uye watshayisa ebenxilile, edakiwe ngunoteksi, uye watshayisa wabulala umntana, watshayisa abanye abantu abathathu. Ndiyambonga uNkulunkulu ukuthi yonke le nto yenzekile akhange angene ngaphakathi eyadini, kodwa ndibuhlungu ukuthi nje lo mntwana ambulele. uNkulunkulu usenzela izimanga abangcwele. Ngathi ndiphupha ngathi ndihamba endaweni ngathi liplazi lomlungu, ingathi kuvela izinja ezinkulu. Ndithe xa zivele ezinja ndesaba kakhulu, ndikhala ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Zathi siza kum zizondidla, zavaleka imilomo, zajika azafikelela ukuzondidla. Ndiyambonga uBaba uNkulunkulu, ndiyambonga uBaba uNkulunkulu ngekhaya elizwe lisendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndiyazibonga tatam iimfundiso zakho, ziyawenza umohluko emzini yam, kutshintshile, zininzi izinto ezitshintshileyo tatam, kuninzi endingakubalisela ngako. Ngenxa yexesha andizokwazi, ndibonga amandla kaNkulunkulu. Baba uNkulunkulu angakusiza tatam, akunikeza amandla, uhlale womelele, uhlale usinceda, usifundisa, uthetha iqiniso njengokuba linjalo. Siyambonga uBaba uNkulunkulu ngawe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezo nasentabeni endlela Jehova kuyabonelelwa, nasekhaya kwaNsibande. Hey Baba uNkulunkulu uyisimanga, uyamangalisa. Emva kokuthi ubaba esendelwe umkhuleko owe-stroke, esawusendile nje ubaba, ngiyalibona igama elibhaliwe ukuthi owe-stroke. Bese kuyafika enhliziyweni yami ukuthi konje nami ngiphethe i-stroke, ehlangothini lami lwaka-right. Kwakungenzeki ngalesi khathi ngisenza izinto zobumnyama, ngihla ama-drugs, kwaba nama-drugs angazwananga nami, engagcina ngiphethwe nje uhlangothi, kodwa hhayi ukuthi bengihamba ngiqhuka, kodwa bekwabuhlungu phakathi lonke isayidi laka-right. Bese ngiyacabanga ukuthi waphelelaphi lesa stroke. Hhayi khona lapho baba ngithi sengilala, hhayi kuvele kuvuke kuqale phansi baba. Angibazi ubuhlungu bunje bengibuzwa. Kuqale la emva kwendlebe yakwa-right, kwehle kuye ehlombe baba, kwehle kuye eqolo, kuhlangana khona eqolo, kwehle kuye lapha ngasemadolweni baba. Ubuhlungu engazange ngibuzwe ngalo mzuzu. Ngilele ney'ngane ngiyakhala, ngikhalele enkutsheni, ngiyakhala baba. Bese ngivele ngiyawucabanga lo mkhuleko ukuthi ngiwuvule inangempela ngiye kuwo, ngiwuvule baba. Ngalowo mzuzu isandla sakwazi ukubamba ifoni, senginobuhlungu obunga-understand-eki, obungabekezeleleki. Hhayi ngiwukhuleko lo mkhuleko, bese ngikhuleka eminye umkhuleko. Khona le mkhuleko baba ukuthi njalo uma eqeda ukushumayela bese lapha ekugcineni eyakhuleka leyo mkhuleko, ngiyayikhatha bese ngiyibeka nje yodwa leyo mkhuleko leyo, bese ngiyivula yonke baba le mkhuleko, ngiyikhuleke baba. Yonke le mkhuleko ngiyilalele ukuthi ngesikade ngizwa sekuthule baba. Ubuhlungu kade bungabekezeleleki, ngizwa sekuthule, kwathula baba Sibande. Zathula leziya y'nhlungu, ngase ngiyalala ngezwa hayi bo, kwase kuthula kangaka, kwathula baba. Kwase kusala phakathi, kusala ukuthi ena kade ungathi kade unesilonda noma kade ushile, sekusele nje ukuthi kade kunokusha phakathi, kodwa ayisekho leziya y'nhlungu kade ngizizwa. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngawe, ngiyambonga baba uNkulunkulu baba ngawe. Kube mina ngingena ngentabeni endlela Jehova baba, impilo yami ngabe sewaqedwa ngayo uSathane, ngabe sewadlala ngayo waqeda. Ngiyambonga uNkulunkulu ukugibele, ngiyamphakamisa baba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Qhubeka baba, uJesu Kristu inkosi, usenzele okuhle egameni likaJesu. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi,
uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela baba umpostoli uNsibande nomama. Siyabonga baba wethu ivangeli osipha lona. Yebo baba, siyawezwa impela amavangeli, siyawalalela nasey'nkundleni esikhonza kuzo, kodwa ngendlela esiyibona manje sesihambe izinga levangeli elisebenza ngayo ey'mpilweni zethu, angazi kwenzakalani. uJesu waziyo. Ngeke ngisuke ekhaya lezwi. Ngicela ukuthula lobu bufakazi obumayelana nenhlanga nami obusebenzile empilweni yami, busebenzile kakhulu, ngoba bekuyaye ukuthi nala ekhanda lapha engazi icaba khona kwathiwa faka umuthi lapho ukhulume uthi kuhlale njalo kuluma ngezinwayi yonke indawo nje lapho engagcaba khona. Kodwa ngihambile baba, njengoba washo ukuthi sihambe soyihlambulula inkonzo ngahambile ngaya kumphathi wami ongiphethe egatsheni ebandleni engikhonza kulo, ngafike ngabuthula ubufakazi. Yebo, ngisabhukhile futhi nala ekhaya lezwi ngibhukhile idate yami, ngiyayazi ukuthi nini, kodwa ngihambile ngathi nje ngiyahamba, ngafike ngachaza ukuthi kwakuyezani. Ngiyabonga kakhulu. Siyashayina baba, njengoba usho ukuthi shine where you are, I'm shining where I am. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ubaba, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibingelela umama, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu baba ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Ubaba kuthe ngike ngaphathwa umkhuhlane, ngezwa ukuthi ngiphathwa umkhuhlane. Nginento ukuthi nengabe ngiphethwe umkhuhlane ngithenge oma-Disprin, ngithenge iMedlamon, ngigqume, kodwa kule game ngivele nje ngathi uJesu Kristu uyinkosi, ngakhuleka ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi phezu kwalo mkhuhlane. Hawu, uNkulunkulu emkhulu uthe ngakusasa nje kwasanje sengi-right, sengingasenawo mkhuhlane, sengi-right, sengiphile ngumqemane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela nonke ekhaya lezwi, ngibingelela ubaba, ngibingelela wonke umuntu egameni lenkosi uJesu Kristu. Bazalwane, namhlanje ngithi ngiza nobufakazi. Ngaba nelanga ukuthi besebusuku ngilele bazalwane, kodwa ngavuswa ifoni njalo ngikhosi nokuthi sometimes ngibeke isikhathi sokukhuleka bazalwane. So ngathi ngilalele ama-testimony ngoba kakhulu vele sengiphiliswa yiwo bazalwane, angifuni ukweqamba amanga, ngiphiliswa ama-testimony wabazalwane, yiwo angisiza kakhulu. So ngathi nginikeze uNkulunkulu nami ithuba bazalwane ukuthi ngilalele lo mkhuleko wesigcabo. So ngathi mangulalela bazalwane, wathi ubaba makathi amen, nami ngathi amen, ngalala ngavele ngazumeka bazalwane. Besekuseni nedi ukuthi isikhathi angisakhumbuli kahle, kodwa bekuboma ama-2:30 bazalwane. So ngathi ukuzumeka ngaphupha, ngaba nephupho la ngihlala khona emqashweni, iroom leli liklinwa, abantu baklina amakhabethi. Manje nami ngimangele ukuthi kanti kenzakalani manje kuklinwa la, ngathi kufuna ukufaka izinto ezisha bazalwane. Ngoba nomuntu ephupheni athi manje sekushoda uMagezana. Uphi uMagezana? Ayi, ngiphaphame ngithi ayikhona, kenzakalani manje? Kodwa seyabuya lento, seyabuya lento ukuthi no, now it makes sense ukuthi uNkulunkulu kahle kahle shuthi bekawuklina lo mzimba wami. Le room representa ini? Umzimba wami bazalwane. Ngiyabonga kakhulu baba uNsibande, ngiyabonga kakhulu. Angifuni ukweqamba amanga. Mina ikhaya lezwi liyanginceda ngokuningi bazalwane. Angisaguli ngokulalela just umkhuleko kababa akhulumayo, asho ukuthi ukhulekela abagulayo. Angisaguli, sorry bazalwane ngokuthatha isikhathi, kodwa ngithi uJesu Kristu
uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.